Thula thula mama thula sana ngoba umama uzobuya ekuseni mama thula thula mama thula sana mama thula mama ekuseni Thula mama, thula sana mama, thula mama, thula mama, thula mama. Uqala ukuhlakanipha umesaba uJehova. Ingakho namhlanje ngithembisa ukuthi nakulonyaka ngisazophinde ngisame futhi. Akuhambanga kahle kulonyaka odlule ngishiya abazali bami ngasala ngintandane kodwa ngima phambi kwenu ngiyathembisa nakulonyaka ngisazophinda ngisame futhi. Akubanga lula ngashiya abazali bami ngalala estradini ngidle emgqonyeni ngibatha amakhalibhothi kodwa ngime lapha phambi kwenu ngizothembisa ukuthi nakulonyaka ngisazophinda ngisame futhi. Bathe mntana msula lezo zinyembezi angeke zikulethele impumelelo. Ngisempini nempilo impilo ingifuna ngifile mina ngiphokophela impumelelo and leyo mpumelelo ngizoyithola. Ngiyanthembisa nakulonyaka ngisazophinde ngizame futhi. Akukho lula kodwa ngiyathembisa konke engikufunayo ngisazokuthola nakulonyaka. Kulonyaka ophelile azange ikhambe kahle. Thula mama, thula sana mama, thula mama, ekuseni mama, thula mama, thula sana mama, thula mama, ekuseni mama. Mntanami, themba uJehova uzokuvulela izindlela. Lawo mazwi angithinta, ngaphinde ngasithintitha ngazama futhi. Impilo yasestradini ingifundisa okuningi. Ingakho ngithi ngisazophinda ngisame futhi. Akukho lula ngiyazi izinto engizifunayo angeke zize kalula. Ingakho ngivuke ngasithintitha ngabuyela esikolweni ngayoqala phansi ukuze zonke izinto zami zilunge. Phela kwasesikolweni bengibashaya bonke emakhanda bebengazi kodwa ukuhamba kwabazali bami kwangiphazamisa emqondweni. Ukuze ngesikolweni ngihambe ngidlile bekumele ngibe isigqila amanzi bewakhiwa yimi endlini zonke izinto beyibhekwa yimi inkomo bekumele imikiswe yimi. Akukho lula kodwa ngimela ngaphambi kwethu. Ngimela phambi kwenu ngizonithembisa ukuthi ngisazophinda ngisame futhi. Ngicela ukubuza wena uhlulwa yini? Yini ekuhlulayo ukuthi njengoba uhlulekile kulonyaka ondlule namhlanje uphinde uzame futhi kulonyaka uthi uphela ube sonazo zonke izinto ozifunayo. Le moto ifuna ngomqondo ifuna uyibone emaphupheni kungani ungayisebenzeli kanzima uzoyithola. Khumbula umzali wakho uthembe wena ekhaya bathembe wena ukuthi lelo gadi uzokususa eziko. Sihlezi sikhuluma ngabadla izambane likapondo kodwa nawe ungalidla ungaqhubeka uzame. Ungavumeli ukuhluleka kwakho kwangonyaka odlule kuphinde kulonyaka ukuhlulekise futhi usangaphinde uphumelele uphinde uzame futhi. Ngiyaza